sibeke phansi sethula sibeke phansi bayede bayede wena wedwa bayede Nkosi bayede simakade bayede bayede ke wena wedwa bayede bayede simakade sethula sibeke phansi bayede ke sethula sibeke phansi bayede sethula imiqhele sibeke phansi sithi bayede kophezulu bayede yena uyingcwele wena londoloza u-Israyeli bayede ke bayede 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 wena wedwa uyingcwele akekho ngalinganiswa nawe bayede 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 wena wedwa asimbono munye ingakho sithi bayede kuwe bayede bayede ke bayede ke sethula sibeke phansi bayede bethula imiqhele sibeke phansi bayede
What shall I render to Jehovah? For he has done so very much for me. What shall I render to Jehovah? For he has done so very much for me. Nara, nara, na. Nara, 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 na. Nara, nara, nara. You have done so much for me. I cannot tell it all. Nara. You have done so much for me. I cannot tell it all. Nara. Nara, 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 nara. Nara, ke. Nara, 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 nara. Nara, ke, le, mo. Nara, nara, nara. How you have done so much for us, we can't carry it on. Nara. How you have done so much for me, I cannot carry it on. Nara. How tukuna komare. Nara, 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 nara. Nara, nara, nara. Nara, ke, le, mo. Nara, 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 nara. Nara, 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 ne. How you have done so much for me, I cannot tell it all. How you have done so much for us, we cannot tell it all. Nara. Haleluya. Siyabonga kakhulu bazalwane. Ngiyacela kulesi sikhathi bazalwane siyabonga umculo egameni lika Jesu. Ngiyacela nje siphakameni lapha ngonumber 64 eCilongweni. Sizocula nje lona leli verse lodwa. Mntwana kaNkulunkulu eze ngaphambili ezosikhonza egameni lika Jesu. Amen. Jabulani sesingabantwana abenkosi sesinofakazi silubo
Hallelujah. Siyabingelela abangcwele bonke egameni lenkosi uJesu Kristu. Amen. Sibingelele ncenga inkosi ekhona. Hallelujah. Sibingelele izinceko zenkosi Jesus. Egameni lenkosi uJesu Kristu sibingelele umama. Sibingelele obhuti no Sunday school egameni lenkosi uJesu. Sibingelela lapha ku technical team no keyboard player. Hallelujah. Bese sibingelela usisi egameni lika Jesu. Hallelujah. Siyabingelela usisi bonke egameni lenkosi uJesu. Hallelujah. Bos ngathi abavumi kuvuma abantu abadala bodwa. Amen. Siyambonga uNkulunkulu bazalwane sisekhona enkonzweni yamantombazane. uNkulunkulu wasenzela umusa ukuba nathi sibe khona besingahlela kodwa kungenzeki. Kodwa ngomusa wakhe nangothando lwakhe sikhona. Hallelujah. Simzwile bangcwele uNkulunkulu ehamba nathi iviki lonke. Hallelujah. Esasho uChelade ukuthi sisuka le ekudeni uNkulunkulu uhambe nathi sisuka lekudeni wasondla ngendlela emangalisayo. Hallelujah. Ngithanda ukubingelela uSisihloni organizer wosisi ngokukhethekile. Ngibingelela umama uSibani. Hallelujah. Jesus organizer umama. Hallelujah. Egameni lika Jesu. Bangcwele kungaba ngazathi siyakwenza nje kodwa lokhu kungenxa yomsebenzi ababhekene nawo. Hallelujah. Siyazi kuba iorganization no mama no sisi iyasebenzisana. So siyathanda ukuthi bese khona phakathi kwethu siba acknowledge ngaleyo ndlela. Amen. So siyambonga uNkulunkulu bangcwele uhambe nathi ncekazi yenkosi isikhonza kubukwa intombazane. Bekungazathi kukhulunywa nentombazane kuphela. Kanti ibandla lonke uNkulunkulu uyalondla. Wena wabona uJesu mhlazanethi azihlaliswe ngeorder waseyabapha labo lofle abana no fish. So sadla nathi sadla singomama sadla ngokwama groups. uNkulunkulu sihlumelisile ngendlela emangalisayo bangcwele. Hallelujah. Jesus uma ngabe kade ubhala uzobona ingcebo uNkulunkulu akade asinika yona njengebandla kulesi sikhathi. Hallelujah. Kukhulunyiwe ngentombazane. I-theme bangcwele ngoba sizoqhubekela kuyona Jesus. Hallelujah. uJohn 15 verses 16 othi aningikhethanga kodwa ngenikhethile mina. Hallelujah. Kwase kuthiwa uNkulunkulu unenjongo ephakemeyo ngentombazane noma nentombazane kulesi sikhathi. God has chosen a girl for a special purpose. Hallelujah. Siyambonga uNkulunkulu ukuthi nathi siye sahamba endleleni wasisindisa sibancane sahamba ijourney yethu ayeyazi yena eyibekela isikhathi esithile sibasha singamantombazane wahamba nami uNkulunkulu nami wangcina. Hallelujah. Ngangizalelwe ekhaya labazalwane bangcwele ngafunda uSunday school. Kodwa nami kwafuneka ukuthi ngizithathele isinqumo. Ngamamkela uJesu njengenkosi nomsindisi wayibamba impilo yami wangcina. Jesus. Ngayo leyo period ngabanjwa isandla sinamandla ngamuza uNkulunkulu ngiyintombazane engqinile izinto zikhona zenzeka wahamba nami ngangena la eMotherland Jesus. Manje ngihamba wonke ama phase eMotherwood ngiphakathi ke manje. Hallelujah. I'm a middle-aged woman by the grace of God. Jesus. Lokhu saqala sihamba naye. Eseqinile.
So konke kungumusa wakhe, akukho esingakukhomba ukuthi senze ukuthi kodwa kungumusa. Jesus. Hey, usho njalo mama, asakhumbula mama seThekwini ekhuluma kwenye Women's Day ukhosini, uthi umuntu wesifazane ubekelwe igrace esihlalweni sobukhosi, uthi mawuya nje ulokuya uyayifica igrace. Noma inini noma kangakhi mawulokuyile nje ufika uthola igrace. So nje siyaya kumele siye. Hallelujah. So ephakathi neviki khulumela incekazi yenkosi uyikhulumile uMashuku. I'm so much happy and grateful ukuthi ingane zibambile. And it's the very point nami uthintile umoya wami incekazi ikhuluma ngeinvestment. Uthi mangabe uya lapha estock exchange eJSE, makufika ama-investors a-checka ama-companies la enza kahle ebese faka khona investment yawo. So God himself naye ehlele emazulwini uye wabheka wathanda uku-invest entombazaneni ngoba kunengcebo. So intombazane enoJesu ephila kulesi sikhathi i-rich ine-investment ebekwe izulu laphindeleza neyalo. So intombazane kuthiwa iu-A grade. My God. Kwathiwa amantombazana wangazi class nje noma phi because awu-A grade. Jesus. Hallelujah. Kunalama grade akhona ekudleni. Sometimes mayothenga unke uvela uthi hayi ngiza ngapha but kuno A grade. Jesus. Kwafanekiswa ngopineapple. Ithintiwe nendaba yevine ukuthi uJesu ngumvini uyaphuna ukuze kutholakale more fruits. Wabekisa ngepineapple wathi wasikhombisa wona sawubona upineapple unameva all around wona bese uba naleli likhulu phezulu wawusho ukuthi indlela odalwe ngayo udalwe ngalamanyeva ukuthi uzi protect against all the insects from harm. So noma ngaba yeza upineapple nje awunankinga because uprotected vele. Lithi liyafika lingahlali liyathanda ukufika ngoba muhle uyahaleleka. Lithi malithi liyahlala lihlatshwe libaleke. Kwathiwa intombazane injalo kulesi sikhathi kuNkulunkulu. Hallelujah. Jesus. Yes, yiloko nje bangcwele kafushane singangene kakhulu in details. Ngiyafisa nje bangcwele ke sibuke nje ngentombazane. Sibuke le ntombazane ngoba uma sikhuluma ngentombazane sikhuluma ngento delicate. Abanye abazali they are trying to handle amantombazane ngokwabo such that sebeze bafike ekutheni bathatha nama treatment because they are trying ukushepherd their girls. Ngoba yile asset rich ngalendlela intombazane. Intombazane iyathandeka. Intombazane mayiqhamuka nje nihleli nibaningi kuba naloko nje iattention eyidraw kini nonke because it's a girl. Kunalento ekuyo evele nje inthathe sometimes ishintshe even neatmosphere nikuyo mayidlula nje ithi kukhona lento ethi kudlula intombazane. My God. Ubuka indlela ekhandwe ngayo nje intombazane. Usayibuka kunalezinto nje ophuma nazo. Ubuka intombazane in the natural. Hallelujah. So masibheka John 15 verses 16 ngicela usifundele bangcwele masinya siyacela nosisi babe active angabi yedwa ubhuti asisebenzeni uJohn 15 verses 16. Nezithelo zenu zihlale kuba
Amen. Awufunde futhi busiboniso nje. Ulifunde kahle nje yes. Aningikhethanga nina. John chapter 15 verse 16. Yes. Aningikhethanga nina. Kodwa mina nginikhethe nina. Nganibeka ukuba niphume. Nithele izithelo. Nezithelo zenu zihlale ukuba noma yini eniyakucela kuBaba egameni lami aninike khona. Siyacela umuntu asifundele ngesingisi. Noma ubani bazalwane. Masinyane siyacela amantombazana avule. Yes. I appointed you to go and produce lasting fruits, so that the Father will give you whatever you ask for using my name. Jesus. I have chosen you, you didn't choose me. Mesibheka igama elithi choose, lisho ukukhetha. When something is chosen, isuke ibe picked out from a lot. Kuthi kukuningi ebese leyo nto iyacosheka ithatheke. That's being chosen. And ukuthatheka kwayo kusuke kusho ukuthi it is the best out of lezi zinto ezikhona ecoshwe kuyo. That's being chosen. Hallelujah. So aningikhethanga nginikhethile mina. Bese amanye amaversion bese lithi I have commissioned you. When into icommissionwa inikezwa isiyalo ne role ebese emva kwaloko kuba nethemba iyathenjwa ngaloko esikinikezwa kona. Awukhishwa nje umyalo nje ukuthi kugcina uqala noma khona okusafanele kwenzeke ukuze wenzeke kodwa le commission njoba ibizwa ngecommission it is a commission ngoba kunento vele bekiwe eyenza ukuthi ucommissioner abe nethemba ukuthi kuzokwenzeka. Wena wabona ucommissioner ecommissioner amaphoyisa ebuya ukuyotrainwa. So intombazane ivela ezweni elikude ize iphelele iready ukuthi ayizazi yona vele the girl has been entrusted ngezinto zezulu and therefore izulu liyakhomishina. Ebese kuthiwa ke ukuze nithele izithelo to bear fruits. Jesus, as you carry le instruction, awuyenzi nje yodwa kungabonakali kodwa uthi engaged kule commission ka commissioner kuneziqhamo kunezithelo ezivelayo ngoba vele lo msebenzi owenzwe before ukuze unikwe icommission ungowokuthi kuphuma izithelo. So kwasekuthiwa intombazane yalesi sikhathi icommissioniwe inikeza umyalo ihamba nomyalo intombazane isekhaya ihamba kuphi iphila emsebenzini ebandleni emphakathini ithwele icommission intombazane. Jesus. Uma sizobheka intombazane nje kwelika moya Jesus, intombazane ezweni likamoya inguphathini weTrinity yamaZulu. A girl is a divine partner of the kingdom of heaven. Uma sikhuluma ngeTrinity yamaZulu ubuthathu bunye bukaNkulunkulu. It is God the Father, the Son, and the Holy Spirit. Bebanye. Uma sibheka uNkulunkulu, He is a divine God. And intombazane ayilandile ezweni wazilungiselela yona ufake ama ingredients divinity ngoma kuzo partnerishwa
kuzosetshenzwa la ibizelwe khona. They are in partnership. They are partners with God. So intombazane ayiphili noma ikanjani ngoba iwupartner nezulu. Uma sikhuluma ngepartnership, there's an agreement phakathi involved. Uma kunesivumelwane, the other partner ibulala izinto zayo to cater for another partner ukuze kufezeke abahlangene ngakho. So intombazane ebizwe kulesi sikhathi inguphathini namazulu. Iyizwe elicebile weGod ma ebuka abona indawo rich to bring down ama-seeds a-divine asezulwini ukuze akhiphe ama-seedlings. So intombazane iyizwe eli-rich lasezulwini ngoba they are partners nezulu kuzosetshenzwa. Uma sibuka kuJesu Kristu, Jesus Christ has come njengomsindisi emhlabeni. Umehamba uthi go ye and make disciples of all nations. And that instruction iphumele lentombazane. How does a girl fit in? Ingasiyo umfundisi, ingasiyo na ku-leadership. Intombazane lezi zinto ezikuyo ziya attractor. Ziyi-magnet. Yamosata. Uma nje i-occupy i-space kuba i-magnet. Kuvele kuqhume kuqhakeleke ngoba i-built in yayo igcwele ama-ingredients asezulwini. So that is why you even uthola amanye amantombazane ethithiza ekwenza ngenye indlela ngoba ivele imiswe nomaphi intombazane ngoba vele ifanele ukumiswa ngoba indalo yayo yokumiswa. But enkosini, it is to make disciples of all nations. Uma sefikile ethi exe. My God. Awukhiphu exe wangale ekhaya. Ungathukutheli. My God, ngoba uyazazi ukuthi unonokuphaka. Awusawubona. Ngingakusiza. Hey Jesu. Njengoba usho kanjena kuphefumula izulu. Vele sekuringa ugo yi. Usuyabona usuyarecruiter, urecruitela izulu. Jesus. Entertainer. Ucabanga ukuthi uzo entertainer lento azengayo. Kanti uyazazi ukuthi ukhuluma nepartner. Ipartner yombuso wezulu eqonda istory sayo ayidideki iyazi uthi njengoba ngithi hawu ubhuti ngowapi hawu kodwa uyazi ukuthi uJesu uyakuthanda. Hey bazalwane, Jesus ibuye endaweni yayo ikwi-mission. Uphathini wezulu lo uyasebenza each and every day intombazane. Uma sifika kumoya ingcwele uthi lapha in John 15 verses 26 umduduzi bekumele afike uyesa. uTPT bangcwele ngicela ningifundele ngoTPT version verses 26 verses 26 ku chapter 15.
Siyacela bangcwele nisifundele masini. The Holy Spirit is the divine encourager. Jesus. Entombazaneni njengoba iwuphathini wasezulwini. My God. Uma umuntu encourager usuke enikeza isupport. So umoya engcwele uze ne divine support spiritually ukuhamba kulelizwe le partnership namaZulu. Intombazane leyo. Ezweni kwelikamoya. Ayikangene ekomidini ayikenzini isekuJesu nje sindisiwe igcwaliswe ngamandla kaNkulunkulu. Ngiyacela bangcwele siphinde siyibuke intombazane in the natural. Jesus ngoba uma sikhuluma ngentombazane bangcwele kufanele sikuqonde nje njengebandla ke kucace kube sobala ukuthi ihlobo luni. Yebo kuyakhaveka kodwa ake sikubuke nje ukuthi ubani lesidila naye intombazane. Jesu njoba umuzwa nje usisihlone ethandaza uthandaza intombazane ephila kulesi simo sentombazane. Omunye angazamangala ukuthi uthini hayi intombazane ephile ebuntombazaneni ehamba ijeni yobuntombazane. Njobe ukhala enkosini ngezidingo zentombazane eyipartner yasezulwini. Uma sibuka intombazane, my God, intombazane in the natural ithi ayibe kaninginingi intombazane. Uma uzoyibheka nje ama biological characteristics ne behavior yakhona. Iphinde ifake neculture ukuthi sina singamaZulu singamaXhosa because thina abantu abamnyama kuyangena bangcwele lokho kukhona uNkulunkulu asisize kungaphinde kungabe sekuphinde kungena futhi ezintweni zasezulwini kodwa vele singamaZulu nje thina ngeke sikushintshe singamaZulu siphila ebuzulwini njengoba sila eSouth Africa. So iculture asiyibalekeli vele iyingxenye yempilo yethu. So masibheka physical era yentombazane, intombazane bangcwele yinhle. A girl is beautiful. Inhle intombazane. Intombazane iyabukeka in the natural, uyibuka ukwakheka kwayo, istructure, you look at the face, ubuka indlela egqoka ngayo, indlela eyiphatha ngayo, enye iphansi, enye ikhulekile, intombazane. Konke ngayo kuyathandeka. Intombazane. My God, that's in the natural. So, uma sizobheka mentality yentombazane efaka futhi psychological part yayo nama emotions ne social behavior efaka ama responses. Ngiyathanda sibuke nje mindset yentombazana. Mindset yentombazana inokuxhumana kakhulu, in a communicative approach ne collaborative, let's say collaborative approach in the social interaction. Intombazane nje iyodwa kuyo actually but inezinto ezicommunicator eziningi kuyo. Ihleli nje kunama communications. Bese khona lapho when intombazane ine communication njoba ine communicative kuyo la, the girl is busy sending ama messages asuke enhlizweni. Khona izinto ezicommunicateayo ngayo ekufanele zifikelele endaweni right ukuze ithole usizo. Ya communicator iyodwa intombazane. Ebese le collaborative approach iphelelisa Jesus. Iphelelisa ukusebenza kwayo nabanye. Mayisiyenzela ama messages engqondweni yayo intombazane kufanele bese isebenza nabanye.
ukuze kusebenzeke. Ebese iba ne-social interaction. Le social interaction ifaka kona ukuxhumana ku-verbal no-non-verbal. Iyakhuluma ikhiphe kuphinde kube khona nje okungaphakathi oku-non-verbal. Yila-ke kufike kungenele khona umoya ongcwele aphendule zonke izinto ngentombazane nembuzo kulo non-verbal. Jesus. Ebese intombazane inesidingo esikhulu futhi se-social connection. Iyadinga ukuxhumana, ayikwazi ukuphila nje ingenze ngazathi kuyenzeka kodwa idinga inale strong need social connections nama relationships. Iyamdinga umama, iyamdinga usiswayo, uauntie, iyabadinga nabangane intombazane kodwa idinga into egenuine. Idinga ngibala idingo zentombazane nje into natural bazalwane. Intombazane inalesi sidingo nje sendalo sokufuna ukunakekela kuyo kwakhiwe kuyo nokunikeza usizo i-caregiving kukuyo intombazane ukuze idlulise ukuxhumana kwayo with the other group yakhe engabulingana nayo ngaleso sikhathi yidingo zentombazane leyo. Angiyazi mingena Jesu ukuthi kwenzakalani kodwa leli side ele natural nje nature yentombazane idingo zayo. Intombazane idinga ukuthi muyi approacha izane ngendlela right ekuthiwa yi-empathy. I-empathy isho ukuthi u-understanda imizwa yayo ukuthi mangize kuyo ngamemeza uzoba kanje, mangize kuyo ngakhuluma kanje uzojabula. Intombazane leyo bayadinga lokho. That's empathy. Ifuna i-empathy approach bese uhlisa izinga lokukhuluma ezinye izinto ezinegative kuyona kodwa umuza kuyo ifuna uze kanjalo nge-empathy understand ama feelings ayo. Uma uzobheka ukukhuluma uxhumana nentombazane lokhu kufaka i-capacity yayo yamkela leyo nkulumo, i-capacity yayo i-receiver lokho kukhuluma kwakho ukuthi ukhulume ngezinga lokuthi iyakwazi ukuthi kwamkele. So siyambonga uNkulunkulu ngamantombazane asendlini yakhe sisaqale ngale kwi-natural ukuthi njengoba iwuphathini nezulu iwuphathini nobuNkulunkulu. Jesus uNkulunkulu uJesu Kristu umoya oyingcwele uyena ofika fithe kuzo zonke lezi zidingo zentombazane kodwa nebandla kufanele lazi ukuthi lidila nalesi sitshe sinjena. Uma ubheka intombazane isitsha esibuthakathaka. Sometimes mawenza izinto eziqinile uyayiqhelisa uthi cha la sekudingeka abanamandla. Kodwa into edidayo Jesus Christ. Izulu uma lize emhlabeni. Izulu uNkulunkulu enguNkulunkulu edalile umzulu nomhlaba enamandla sovereign God Almighty uthatha intombazane. Hey Jesu. Uzohlala kuso lesi sitho esidinga i-empathy esithambile kangaka uNkulunkulu uza ngaso emhlabeni. Lesi sitha iyini intombazane kanti? Hallelujah. Iyini intombazane? Injani kanti intombazane? Thina sakhomba ukuthi kodwa izulu likhomba into zalo. Sakhuluma ukuthi kodwa izulu lithi linophathini. Hallelujah. Intombazane inamandla okwenza izinto njengoba uNkulunkulu ewabizile kwelika moya uwaphe namandla okulaphana ewodwa ingaze ifilimale. Jesus uyakwazi ukuthi ewodwa
akwazi ukuthi aqhobane lezi zikhala. Ngiyacela ke sifunde iverse lethu lamantombazane bengisenza nje singeniso bangcwele. Sizobheka lapha intombazane uMaria kuExodus uchapter 2 uverses 3. Ngicela sifunde uverse 3 kuya ku7. Udadewabo wayesethi kuyo indodakazi kaFaro, ngihambe ngibizele umzanyana kuwo amaHebheru ukuba kuncelisele ingane na. Ngicela ngifundela sisingesi u3 to 7. Exodus 2 Verse 3. to 7. This is amazing, Moses said to himself. Why isn't that bush burning up? I must go see. When the Lord saw Moses coming to take a closer look, God called him from Chapter 2 verse 3 to 7. Chapter 2 verses 3 to 7. Chapter Exodus 2 chapter 3 and 7. Exodus 2, verse 7. Verse 3 to 7. 3 to 7. But when she could no longer hide him, she got a basket made of papyrus reed and waterproofed it with tar and pitch. She put the baby in the basket and laid it among the reeds along the banks of Nile River. The baby's sister then stood at a distance, watching to see what would happen to him. Soon Pharaoh's daughter came down to bathe in the river, and her attendants walked along the riverbanks. When the princess saw the basket among the reeds, she sent her maid to get it for her. When the princess opened it, she saw the baby. The little boy was crying, and she felt sorry for him. This must be one of the Hebrews' children, she said. Then the baby's sister approached the princess. Should I go and find one of the Hebrew women to nurse the baby for you? She asked. Amen.
Aphandle kwakho Sacela mampontshana asithandazele. Awuthandazele mampontshana. Jesus. Sibongile baba wethu ongcwele. Sibongile sithandwa somphefumulo wethu. Baba wethu onamandla wonke nasebusuku Nkosi sikomele. Nali Nkosi izwi lakho baba wethu ongcwele. Sesingenile Nkosi etafuleni. Baba wethu onamandla wonke siyalemukela ke Thixo sisazolidla ngoba lona lingumuthi nasemathanjeni ethu liyisibani ezinyaweni zethu. Baba wethu ongcwele konke Nkosi okubekile kwincekazi yakho baba wethu onamandla wonke enza ke Nkosi ukuba ikhiphe konke ukuze Nkosi sikhule from glory to glory in the name of our Lord Jesus Christ. Amen. Sithola indaba kaMaria bangcwele sengiyaqeda Jesus. Indaba kaMaria, kaMiriam usisi kaMoses. uMiriam udlala irole yokuzophephisa impilo kaMoses kwiNile River. Amen. Itheme yethu ithi God has chosen a girl for a special purpose. Ngoba intombazane uphathini nezulu. Iyazana nezulu. Jesus ihlale iready ukuthwala imsebenzi nezinjongo zasezulwini. Uma sizokhumbula kwiNile River yila kwakade kuthiwa inkosi akuphoswe abantwana babafana babulawe. NoMoses uyofaka khona ubasket wakhe. Uma siphinde simbona uMaria futhi uMiriam uyavela lapha ama-Israyeli mhla enqoba because intombazane uyibona ukuthi iyayiqonda ukuthi ikhethiwe izulu. Uma ngabe uNkulunkulu esenze umoya wenze east wind for ubusuku bonke ukuze ama-Israyeli awele. uMiriam uvela eziphathini wezulu uqedela ngendumiso ukuthi uJehova ihashi nenkweli yalo kuphoso lwandle uvala wenza inhluza yomsebenzi kaNkulunkulu ngoba babezovele baphume kuthule. So uMaria uphelelisa umsebenzi kaNkulunkulu ngendumiso. Jesus uyaprofetha uhambo lukaIsrael babeliqala kodwa uMaria lapha mabeqeda ukwela iRed Sea waluchaza ukuthi bazohamba banqobe ngoba ihashi nenkweli sinqotshiwe. So bahamba bane courage. uMaria useprofethile ukuthi noma ngabe yini ezoza uNkulunkulu konke ukuphosa olwandle ngoba she's a partner yombuso kaNkulunkulu. uNkulunkulu akenzi bese kuyalenga noma kumosheke bengazathi uNkulunkulu akenzanga. Kunentombazane eneso ebukayo umsebenzi kaNkulunkulu ngoba iwuphathini. Uma sibuka laphana ku verses 3, ngicela ungifundele uverse 3. Uverse 3. Engesana withukusa wayithathela ibhokisi lebungu walihuqa ngebhethume nangekoltayi wamfaka umfana kulo walibeka emhlangeni ngasogwini lomfula. Engesena kuyithukusa uJacobethi. uJacobethi uthatha uMoses wamvalela endlini kube kuphuma idecree ezweni ukuba uRamaphosa ukhulumile njengoba sazivalele ngeCovid kodwa uJacobethi wabreak iprotocol njengoba kade esho uMashoku. Yes, kwabreak iprotocol ngoba kunentombazane phakathi enombono ezoqedela iplan lamaZulu. uJacobethi ugcina uMoses endlini
bese to verse 3 kuthe ngasenali plan uJacobe wamthatha uMoses wathola iplani wali download ezulwini ukuthi uzothatha ubaskidi ubhixe ngebhitume Jesus akekho wamtshela kodwa sekuvaleke manje ukwenzeka kokuqhubeka kokugcineka kaMoses alisekho iplan usezulwini kuthe lingasekho iplani kwaqhamuka kwadownloadeka indaba kaBlaskid ukuthi thatha uBaskid uwenze kanje uthole ezulwini so umethandaza usisilona uthi baphi omama Jesus akasho ngoba kungabonakala ukuthi bakhona kodwa ikhona lento kade eyikhalela ngabo omama bemi esikhaleni so ngifuna ukuthi bomama sikhona noma ngabe icebo liyaphela endlini kaNkuluNkulu ngentombazane noma ngebandla uma sikhona njengomama akucimi kodwa singomama siyalanda emazulwini into entsha eshiwo yizulu engaveli kulelizwe ukuze kuvele isolution enkingeni when there is no plan umi plan lingasekho Jesus uthe ubefunda la ufunda indaba yetarget wathi ngesisho lutho angeke sisho lutho ungazathi khona emantombazaneni okukhona uthi ngeke sisasho lutho kodwa when there was no plan yokugcina uMoses uJacobe wathola iplani wanikezwa iplani emazulwini bomama thina sibekele lokho ukuthi uma izinto sezingathi ziyama uma sekungathi akusekho mono akusekho plani eliphathekayo omama manendawo yabo amayakuyo bese kuyavela emazulwini so nangentombazane esendlini kaNkuluNkulu kulesi sikhathi khona icebo likhona njengoba bekhona omama khona uNkulunkulu into ayibekile ezophuma komama ngentombazane ukuthi iqhubeke uma sekuphelile njoba kukhulunywa njengazathi khona kungasekho sekukhulunywa sekubonakala kodwa umama ekhona ulanda enkosini Jesus uverse 4 uthi uMiriam wabe sehamba cela ufundele uverse 4 ukuze azi ukuthi kuyakwenziwa nikuye ngicela ufundele futhi isithoko udade wabo wayemi kudana ukuze azi ukuthi kuyakwenziwani kuye ngicela ungifundela ngesingisi sisi uverse 4 The baby's sister then stood at a distance, watching to see what would happen to him. amanye amaversion athi watching amanye wathi athi learn so uMiriam ipurpose uNkulunkulu amkhethele yona ukuzophephisa impilo kaMoses ngoba kunecebo kiwa kulo isizwe sakaIsrael ifanele siyophulwa so intombazane iphakathi kulecebo intombazane uNkulunkulu njengoba ekubizile wakwenza umhlanganyeli emzimbeni wakhe wakwenza ipartner kunecebo okufanele uyolophula kunomsebenzi ofanele wenzeke ngawe endlini kaNkulunkulu as an individual girl lithi iBhayibheli uMiriam wafunda wabuka ntombazane ukhona endlini kaNkulunkulu ake ufunde ukwenza kukaNkulunkulu ngale purpose uNkulunkulu akubizele yona ukufunda kubiza ukubekezela
njengoba kufundwa kuqala ka grade R kuze kuyofika ka grade 12 kunama subjects kubhala ama assessment kuyafundwa kodwa injongo eyokuqeda ugrade 12 ntombazane ake ufunde awuhlale phansi nje ufunde uNkulunkulu awuhlale phansi ukubuke ukwenza kaNkulunkulu ukubuka awubuki manje uqeda ukubuka kodwa uyabuka ubuke Jesus so lithi iBhayibheli uMiriam wema wafunda uma emile kanjalo uMiriam ufunda ukwenzeka kwezinto lapha nje mase khona indodakazi kaFaro lapha ezantsi Jesus uyabuka indlela okwenzeka ngayo izinto lapho ebuka nje ukhuluma yedwa ngaphakathi njobe ekhuluma umoya oyingcwele uyamthatha uyambeka uyamdirector umkhandela naye uyamakhela uzungu lokuya lapha ayolanda uMoses uyamtshela baxoxa nomoya oyingcwele non verbally uyafunda uyabuka ukuthi kanjani uzoya kanjani lapha Jesus ntombazane buka endlini yenkosi Jesus buka ukuze uthole nawe isikhala sakho ukuthi naku la inkosi ingibizele khona bheka Jesus hallelujah uma kuqhamuka izimo zangaphandle nama challenges musuku uyibalekela uMiriam akayibalekelanga indodakazi kaFaro azange athi ngoba sekuqhamuke abaseGibhithe wabaleka kodwa wama washona khona hallelujah kuyangena njengoba desho nje umashuku ukuthi ngifuna ukufasta ngiqeda ukuthi kuyaphikelelwa uyaya ngoba uyazi ukuthi awedwa uya noNkulunkulu Jesus uma singamantombazane kumele siconfuse iplani lesitha as we watch and learn singene sisebenze as divine partners embusweni kaNkulunkulu lithi iBhayibheli ukhuluma nendodakazi kaFaro uthi ngingakubizela yini umnakekeli walengane wazi kahle ukuthi uyamazi ukuthi uma wakhe Jesus ngingakubizela yini ngoba kwakhiwa icebo lana kukhandwa icebo ukuba uMiriam akazange ame esikhaleni ngamasikho bancwele ngabe uMoses akabakhipha abantwana bakaIsrayeli ngabe icebo likaNkulunkulu azange lize lifezeke ntombazane ubizelwe embusweni kaNkulunkulu njenge divine partner unguphathini wezulu awuneli ngokwakho kuphela kodwa ukhathazeka ngezinto zika partner wakho in fulfilling the plan of God Jesus hallelujah so uMiriam esenza konke lokho waye influencer eshintsha umkhathi waseNile River Jesus iNile River yayigubuzelwe ubumnyama it was just darkness you would walk along the Nile uzubumnyama bodwa ulahlekelwe yithemba kodwa uMiriam emesikhaleni ecross iplani nezulu Jesus ecross iplani nezulu wama wadirectwa waluka ufika lapha kwindodakazi kaFaro akaseyedwa akasakhulumi as Miriam khona into esimgibele ukhuluma nje wena ungazi ukuthi kube lula Jesus kodwa khona la isuke khona wa influencer ntombazane uya influencer ungena enkonzweni ushintsha umkhathi wenkonzo you influence umesikhaleni as the partner yezulu ni communicator njengophathini ukuthi partner naku ngibona la nala nikhuluma as kuqhubeka
you influence. Kuba nezinto ezishintshayo zenzeke thina senza okunye kanti wena you influence. So uMiriam wa influencer wa saver impilo kaMoses, and therefore wa fulfilla I divine purpose yamaZulu. Ntombazane entambama kukhona uNkulunkulu afuna nawe uzokusave namhlanje la endlini kaNkulunkulu. Njengoba sikhona khona into efanele yenzeke, kodwa kudingeka intombazane ezazi eziqonda ukuthi ipartner izofunda ibuke bese iyangena iyenza. Hallelujah. Ngoba nibekelwe icebo likaNkulunkulu nanikezwa namandla uku-affect ukudunga isimo. Jesus, ntombazane yakwazi ukudunga idale nje commotion kuphenduka izinto besithi ibhekele kwafika intombazane ehamba nophathini engahambi yodwa ehamba nabagadi, ngoba lithi iBhayibheli indodakazi kaFaro ihamba nabagadi bayo, noMiriam khona laba ayehamba nabo. So intombazane yalesi sikhathi ingehamba nabeZulu abangabonwa ngamehlo, in a continuous communication ne collaboration yokuqondisa izinto ezweni likamoya ngoba inguphathini. Jesus, cela sivala amehlo bazalwane, sicela babunqumalo azosikhulekela. Jesus, hallelujah. uNkulunkulu nasentambama ubedinga ukuzoshaya istemba phelelise le divine partnership ngamantombazane awagcinile nakulesi sikhathi azorescueisha icebo likaNkulunkulu kungacwili endlini kaNkulunkulu, ngoba uNkulunkulu usafuna ukulivelela ibandla ngentombazane, kodwa udinga intombazane ezoba necommitment, isacrifice ngayo, iziqonda ukuthi nginguphathini wamaZulu. Siyacela amantombazane onke ame ngezinyawo sisakhuleka. Jesus. Moyo ngcwele umbeli mnandi asithandaza. Siyabonga baba wethu olungileyo. Siyabonga uNkulunkulu wamaZulu. Siyabonga sithandwa somphefumulo wethu. Jesu siyabonga Nkosi nantambama nje. Uba uNkulunkulu ongcwele njengamantombazana lesikhathi. Sazi uNkulunkulu ongcwele ukuba Nkosi asizenzanga kepha nguwe osenzileyo. Baba wethu onamandla wonke usikhethile and appointed ukuba uNkulunkulu ongcwele siphumele ngaphandle sithele ithelo. Sithi sesithelile sime. Usikhumbuza Nkosi ngoMiriam wasendulo owamkhetha ngesikhathi esifaneleyo. Hallelujah. Ukuze Nkosi ifezeke icebo lakho ngaye nango-Israyeli omkhethileyo, moya wengcwele wakhetha uMiriam
ukuba Nkosi abe intombazane ezophuma ime ukubona Nkosi ukuthi kuzokwenzekani. Nathi Nkosi sibonga kuba yilezi intombi nalamantombazane kulesikhathi osethembileyo ukuba Nkosi sime ebandleni lakho sibone Nkosi siphetho ukuba Nkosi icebo lakho liyohamba kanjani ebandleni lakho. Siyabonga Baba. Haleluya. Siyabonga sithando somphefumulo wethu ukwethenjwa ngamazulu. Baba wethu ongcwele bengasidela abantu kepha wena usethembile. Baba wethu ongcwele usindisele Nkosi purpose ukuba sibe sendlini yakho ngalesikhathi uze kufezeke icebo lakhe eliphakemeyo ngempilo yethu. Siyabonga Baba naka amantombazana amile Baba wethu ongcwele phambi kwakho. uJesu azenza available kuwe uba wasebenzise lokho okuthandwa nguwe ukuze icebo lakho ngebandla lakho lifezeke nakulesi sikhathi sokuphila kwethu. Siyathandaza Baba egameni lika Jesu babiyele somandla bafihle moya ingcwele ezikhathini ezinjengalezi. Uphinde Nkosi kube ngama, uphinde Nkosi kuba ngakubo, ukuba uNkulunkulu ongcwele balimele icebo lakho Baba wethu ongcwele obasindisele lona. Siyabonga Baba, sibanikela kuwe, wena mnikazi webandla, wena mnikazi wabo, uwe okwazi ukubaphatha kangcono, uwe Nkosi okwazi ukubahola endleleni, uwe Nkosi okwazi ukubasibekela ezintweni zonke. Yenza njalo Baba, khazimlisa igama lakho. Siyabonga Baba nanjengebandla lakho, khulume kahle phakathi kwethu. Siyalamukela izwi lakho. Gcoba Nkosi busa isincikazi yakho khulume ngayo phakathi kwethu. Phinde kumembatha umntwana wakho nakusasa Nkosi asilethele umlayezo ophilileyo novela kuwe. Siyabonga Baba, phakama sinciphe thina, lidunyiswe libatshazwe igama lika Jesu inkosi nomsindisi wethu. Haleluya. Haleluya. Siyabonga kakhulu bazalwane. Siyabonga kuzo zonke inkonzo sesidlule kuzo.